Haleluya bazalwane, uyabusa uKristu Jesu kuze kube phakade. Kade sangigcina bazalwane, siyanithanda kakhulu. Okay bazalwane, namhlanje ngithi anginibonise okwenzeka ekhaya labafundi. Kade ngangigcina bazalwane. Abafethu-ke bayadikida-ke bazalwane, ngathini, babhizi bayakha, bakhela imfuyo. Kunemfuyo esizoba nayo futhi ekhaya labafundi, iya-add-eka nje, lokhu eyanda nje, lokhu eyanda nje bazalwane. Okay, angihambe ngiyonitshengisa-ke bazalwane, nizobe seniyigesela nina ukuthi uma nibheka la yini esoyifuya la. Haleluya, nangu usisi wethu ngapha uzophakela iy'nkukhu. Haleluya. Okay bazalwane, athi ngitshengise lo buhle obungaka benzeka ekhaya labafundi. Okay, athi ngitshengise bazalwane, nakhu-ke aniyibonele nje bazalwane. Izohlala lana-ke le mfuyo bazalwane, nithathe nje isikhathi senu nje nibhekisise nje bazalwane. Izohlala la le mfuyo bazalwane, ekhaya labafundi bazalwane. Nangu nobhuti wethu besazohlolisisa kahle ukuthi kusahamba kahle naye, kuhamba kahle bazalwane. Haleluya. Hayi, ngiqhubeke-ke bazalwane, ngiyonibonisa naphezulu ngoba he bazalwane, yazi inkosi ivele isibusise nje. He bazalwane, imfuyo ezoba khona ezo-add-eka bazalwane iwu-2, ngeke ngize ngisho amagama ayo bazalwane, yazi so ni-surprise masikhona. Okay, kwamanje ake ngiwe ngiyonibonisa ngaphezulu-ke ukuthi kukanjani. Nala mhlawumbe nizoyiqagelela bazalwane ukuthi uma nibheka nje yini esingayifaka lapha. Kodwa-ke ake ngiyoke bazalwane, sekuntambama ngoba nibona ukuthi sekufiliza bazalwane, ningamangali nibona sekuyafiliza, sekuntambama. Kodwa-ke athi ngiyonitshengisa-ke lobuhle obungako obenzeka ekhaya labafundi. Kwesihlezi siblessa nje sikhathi zonke, malanga wonke. Haleluya, haleluya. Nginivezele abazalwane, ogogo bethu nomama bethu bamfikile bazalwane, kade samgcina ubuyile namhlanje, besavakasha ekhaya kancane. Okay bazalwane, ake ngiyuke-ke. Haleluya, siyibonga inkosi bazalwane. Okay, and le abayenzela abazalwane le ndlu le nayo futhi bayenze ngokushesha, beqale namhlanje le nayo bazalwane. Cha, nibheke bazalwane, ngicela nithathe nje isikhathi senu niyibheke. Kunemfuyo futhi bazalwane ezongena la. Eish bazalwane, khona kusasa lokho kuzayo bazalwane. Yazi inkosi ithembekile bazalwane ikhathi zonke. Hayi, mina ngathi ngalokho ngixoxelile, ningibona kwesinye isikhathi ngithula kangaka bazalwane, inkosi ivele isibusise kaningi kaningi, kokunye phezu kokunye nokunye, ngigcine bazalwane ngingazi ukuthi ngizoqala ngakuphi. So namhlanje ngisitholile ngesikhathi, kodwa ngathi ake ngiveze-ke nje lokho nalokho bazalwane, iy'nhlelo ezenzakalayo ekhaya labafundi. Hey, kumnandi bazalwane, hey, kumnandi enkosini. Hayi hayi hayi, uma ungathola lo Jesu nawe ngeke uyisole, akukho ukuswela. Hey bazalwane, kumnandi enkosini. Hayi, ngicela ukuyivala lana-ke bazalwane, siyabonga kakhulu. Okuningi ividiyo ezayo bazalwane, siyoshisa futhi iy'tifiketi bazalwane. Hey bazalwane, leli vangeli liyaphila futhi linamandla bazalwane. Inkosi ngathi nje ingakusiza nawe mntasekhaya obukayo la, usanguluke nje ingqondo, ubone ukuthi hayi mani, leli vangeli liyaphila, leli vangeli liyaphila. Wakayibona into ukuthi wena ungasebenzi kodwa futhi inkosi iku-provide ngokumomo. Eh bazalwane, hayi mina inkosi, mina makuthiwa nje ngiyaqala ngiyayichaza ubukhulu bayo namandla ayo nokuthembeka kwayo, angazi ngiyaqala kanjani. Yazi kuhle konke. Hey bazalwane, yazi injabulo ngeke uze uyichaze. Abantu bami uyangihlekisa. Yebo bazalwane, inkulu lento ukuthi uma ngichaza amazwi ami nami ngiyabona ukuthi abona-ke awanele. Kukhulu inkosi esenzela kona usuku nosuku. Ithembekile inkosi bazalwane izikhathi zonke. Hayi bazalwane, yazini kumnandi ekhaya. Mina ngivele ngibone manje ukuthi yabo, ngoba kumnandi sahlangene nje silibandla, siwumndeni kaKristu Jesu. Bese sesihlangene ekhaya-ke bazalwane, kuyoba njani? Ngoba phela umnandi abuchazeki kwalobo bala bazalwane, abuchazeki. Hey bazalwane, inkosi ithembekile. Hayi, azaze nginivezele bese ngize ngafika la. Bayapheka ngapha omama bethu ngapha. Haleluya bazalwane, bayapheka ngapha. Haleluya. Haleluya. Ngicela ukuyivala la bazalwane, ngifuna ukuba mude Nkosi yami. Kodwa ukuthi ngiyanithanda Nkosi yami, ngiyahamba ngihamba nginikhumbule. Ngithi ngabagcina nini nje abazalwane Nkosi yami. Ngiyajabula namhlanje ukuthi ngiyanibona. Futhi siyaphila, siyanithanda, siyakholwa nani niyaphila egameni likaJesu. Amen.